Welcome to another episode of Uphuzelane. My name is Erison King. This is Cow. There. This is another episode of Uphuzelane. There's no challenge today. We're just asking about Uphuzelane. Now like I said, welcome to another episode of Uphuzelane. My name is Erison King. This is Cow. There. Nenja yami. Tanko ngasikhathi ngasi-TikTok naniyabona sikulama episode ukuthi uphuzelane shaya on the rocks ngasikhathi kanako bhekani bafethu simnandi siphethe nomsindo vele khotman mina nguyini uyangithola yes zichilasi nani niyabona vele shaya on the rocks asilo namuntu zichilasi flex kamnandi nje tanko siphethe nomsindora ngayi Kia Pablo Maera ngasikhathi Tanko. So njam obatshela abantu bami uphuzelane. Obviously ngiphuzela ukuthi into emaplakini ngikhohle ngeenkinga vele ezomhlaba i-stress nanani ngithola ngibe happy ngibe mnandi ngithola Tanko. So wena wasitshele what's the wildest thing oyenzile since uphuza? like like what's the wildest thing ongayicabanga? Yabona-ke wadla imali eredi ntwana ngike ngalibhubhudla kabuhlungu kabi fere ngiphethe esinye sangale DK fere emsodla ngithola George, ngiphethe lonke boma 5k yeah, uyangithola ngiphethe lengane le fere with a requesters fere phuza i-red square sidla noyeka ngasikhathi sengisaphethe lengane lengaphapha manje 4.5 sengiyibhubhudlile nje kanjalo usenge 5 clip. ngisele nge-5 clip ngaphi yangijiyela nalengane le ngizoyenza nanje ngithathe ngenkani ngidonsile grand ngathi ngishayile iround sithi chillasi vele nami vele bengibheka ukushaya ngithola kanti ekugcineni ingane izongibhayizisa sengisaphaze ngasaphaza uyeka nje 1 liter nje VSOP nje ngisaphaza nje sakudlala uyangithola kuyabona namasodaka vele amalele uyangithola usaphaza kuphela Ukhohle nakusasa ukuthi ukhohle ukuthinese sikumele nje ubackup intuthunyana lapha endlini uma uyabheka sekumele ubabelela plate le-10 lapha kakhangweni lapha uzibambe ngeyina nje pap and vork with the sauce mfana yo yeah, lapho sosaphazile 4.5 soda uyi-1 kayenzeka. I'm sure nawe solibhubhudlile Amdala olibhubhudlile I'm sure ilekhuni kudala zikuceda like angicocele ngawo no, but ngicale yi kanjani, but mina the highest amount, it was I think 2017 adla malini 17,000 yeah, ngani ngotshwala yeah, bayibhubhudla nje kanjani yeah, like hence I thought about this. ayehlisi Hence I thought of the show. I blew 17. I was young. bayibhubhudla nje kanjani Yeah, like even if the situation in Angtola, I thought fun that I would do the same thing. usaphaza I kuphela love fun. When I turn to woman, sonke siyabuthanda ubumnandi exactly. So, Zelani. Ipole waliphuza kudala. Imali emenshini iqala siyidabulile mfana ngithola. Vele. Usothemba lapho swipe lapha ngithola Usenzani? Bathenda kayi-3 ngabona ukuthi hayi lokhu tap. Manje ubona kayi-3 no. Ubona amabhodlela lokho ayalandelela. Pablos Yeah. ngiyayibona leyo ntwana la kunomuntu ngangivana nomuntu wami wafika wabuza umuntu wami uthi usifanele lokho kanje yazi bongaphuzi yazi kube ngabe usuthenga imoto uthenga imashini. That's what ngiyangena ngiyabona umuntu wami usihlala ngiyambuza ngithi ngicela usibonise yakhe ipajero at least Vele. lana next dololo at least thina siyayithola ubumnandi Lethi useqeda imali mfana. Uthi ngiphuze le. besazokubuza ukuthi uphuzelani
yini into emnandi ngitsho sazi ukuthi yini into emnandi umuntu ongafuzi ile koloto nje awuphuzi maro ney'kolo One thing I hate about idawa nge-experience yami ngadakwa kube mnandi ayithi ngilambile umuntu ubheke eceleni ithi ibhiphele mina ngokutshela ngabe yami i-contract iyadura phela ngithola igawuli iyadura amale bichi so wabona mafika lapha emathaveni indawo zokuthenga utshwala ayimvela kuse ome la kube home la awazi ufike kanjani mawusokunyethu no manje angithola hayi izinto zabulala manje awazi manje ukuba kambani mnandi mnandi and then yasiphilisa and nawe yezwa ndoda lomphimo nje isho vele uvuleke nje umphimo nje mathi manqa nje nawe uyabona nawe sidla nje ngani nawe uyabona akusikho nje hayi ngiyabona umphimo ntwana awungitshela ntwana yazi ukuphuzile njalo utshwala kuza nezinto eziningi entertainment njengamanje senze abogeli yabo amajita kanjani amaguthumela phela siwabona etshwaleni ungathole guthumela esontweni next imali bayifaka ama-envelope khona ukubona next Achela mi no puzela, achela mi no puzela.